Sawubona. Inhliziyo yami isithathwe ngothandiweyo. Ngiyaxolisa ukwazisa ukuthi sengiqhubeke nempilo. Nompilo, bengisitshela ukuthi impilo itholakala emtholampilo kodwa wena obungeyami impilo nasi mfungisilo. Bengithi uyithemba lami kanti cha awusilo nasi mfungisilo. Ekushabalaleni kwemizwa yakho ke kwafika umSamariya olungileyo wathi ithando lolahleko ngizokukhipha kulesi sidleke sezixuku uhleli kuso. Uye wangibamba ngesandla wathi asambe siyothola imvuselelo. Noma bangathini uthando lisekhona ithemba lisengathuthuka. Phela wena ubungithatha lawo ngibeka lawo ngisusa lawo ngibeka la. Phela wena ubungithatha lawo ngibeka lawo ngisusa lawo ngibeka la. Mina ubusufana noJesu unobheke. Ukube bingekho inkosi yamakhosi mina bengiyokhonza wena. Ngiyazi uyena imoto kodwa bengiyokudumisa. Kuhle kwengelosi wena ufanele ukudunyiswa. Emehlweni omdali wena ufanele ukukhothanyelwa. Sengathi nalapho uhamba khona kungahlezi kuthanyelwa. Esengike ngabazekela ngodaba lami bathi injabulo nenhliziyo. Awula kuyithola injabulo ngaleli yathi ukuhamba ngayo. Bafowethu nodadewethu namhlanje ngicela ukuphuma ingonyuluka ngike nakusabo kwahluleka. Kahle kahle nenhliziyo elikhulu iqinile iyaphuza uxolele. Mhlawumbe izathu esenza kube njalo ingoba kusuke ngasinikela kuye konke ngokwami. Ngadidiseka njengensizwa kanti usethatha konke noqobo lwami. Ngadidiseka njengensizwa kanti usethatha konke noqobo lwami. Kodwa ke namhlanje kuwena ngizile ukuzogxeka ngizobonga. Ukuba khona kwakhe empilweni yami kwangiphendula indoda. Kodwa ukuhamba kwakho kwangiphendula indoda emadodeni ngokuhamba kwakho angikwazi oqondeni ngoba ngithi sisazokwakho wethu umndeni bese sifunga uthando lwethu emandleni bese ngikwenzela konke okusemandleni wamane washabalala wanyamalala ezandleni. Ekuhambeni kwakho ke kwafika isiqhotho esashiya inhliziyo yami ilalela isithwathwa. Ukube ngiyazenzela ngabe ngithi hamba juba nami bayokufica phambili manje inhliziyo nonembeza kuyana. Kunaloko ngikufisela okuhle ngiphendula unokusho ukuze nami ngibe muhle emehlweni aleyo ngimthandileyo. Ngichicima injabulo uthando lwethu lugcwale inkazimulo lungaze lifadabale njengolami nolakho phela ukubona kanye ukubona kabili. Kwasise phela wena umini ubuyingozi ngoba phela wena ubungithatha lawo ngibeka lawo ngisusa lawo ngibeka la. Phela wena ubungithatha lawo ngibeka lawo ngisusa lawo ngibeka la. Mina ubusufana noJesu unombele usale kahle. Kodwa uhlale wazi ukuthi inhliziyo yami isithathwe ngothandiweyo. Ngiyaxolisa ukwazisa ukuthi sengiqhubeke nempilo.